Into enhle iyanconywa abantu baseMtshezi. Ake sikubeke nje ukuthi lapheka umuntu nina, asike sibeke sikubeke eceleni. Akunina nonke napheka umuntu, yilaba abayisangana ngamakhanda ngapho ngaseMtshezi. Noma ulo wayesangana ngekhanda. Ngane zakwethu lapha eMtshezi namaphethelo, I want to say danko. Shayiwe nje kuvela umnininja baxabule konke indoda engathathi lutho emntwini. Bafowethu ngiyabonga eMtshezi umsebenzi omuhle eniwenzayo. Kungathi zonke indawo zingafunda kumtshe eMtshezi. Nalapha kaNxamalala eNkandla ngiyanicela. U-IFP ngeke asanenzela lutho. U-IFP angeke asanenzela lutho. Yisikhathi manje sokushintsha i-constitution. Bayathanda bathandi lo mgxadavu kamama obethi hey eh, i-constitution ngeke niyishintshe namasi nikhiphe nohlala eNkandla. Udakiwe loya mama akazele. Khona engihlezi ngithi omama babole ithumbu. Kunomama abathi bezala bazala bazala iy'ngane um kanti babona ithumbu. Akazi loya mama loya ukuthi aye ephalamende afike akukhulume le nonsense ayikhulumile. Akazelwe loya muntu wabola ithumbu ngoba iy'ngane zakhe angizazi zosala zingondinga sithebe nini. Uma ngithi akazele wabona ithumbu ngichaza angisho ukuthi ngithuka ingane zakhe. Ngichaza ukuthi yena ithumbu lakhe lathi lizala lazala wrong, lazala izinto, lazala inyoni. Uma ngithi ithumbu lakhe lazala inyoni ngane zakwethu ngichaza ukuthi shuthi ingane zakhe azisekho esandleni sakhe. Wayizala wayishiya sezihamba zizifunela zona ukudla zodwa ngoba umezele ngampela eSouth Africa iSouth Africa inyukubala kanje noma iSouth Africa ilimala ngendlela elimala ngayo akakwazi ukukhuluma nedoda okhulumayo. Tshezi namaphethelo bafowethu ngihloma uphapha logwalagwala bafowethu. Ngithi nwelo lude kumakhehla aphila kuleya ndawo ngokukhombisa iy'ngane zenu nani bafowethu ningena ko-social media nisibone sikhuluma ukutshela abantu abadala ukuthi no i-MK yiyona iphathi ezokhuluma umuntu omnyama, let's unite. Bafowethu ngiyanicela KwaZulu-Natal namaphethelo, Limpopo namaphethelo, Eastern Cape namaphethelo, Free State namaphethelo, North West namaphethelo, Limpopo namaphethelo, Mpumalanga namaphethelo, ama-province wonke owu-9. Shintshani ukwenza-ke manje. Laba bakagogo ngeke basalenzela lutho, bahlulekile. Bahlulekile. Awungitsheleke bafowethu ngizoyikhuluma namhlanje uma ingane zenu zifunda ezinye zazo emzini yoyise. Akukho lutho sifundiswa ngu-NSFAS kuzovalwa u-NSFAS. Zigcina zidayisa imizimba ingane zenu. Ake sinitshele iqiniso ema-university noma kwezinye indawo iy'ngane zenu zigcina zidayisa imizimba zifuna ukuphila. Mina ngiyisola uma sezifika kuleso sinqumo ngoba kubi ayikho indlela yakampumelelo. Kunzima ukuthi ingane yami iye esikoleni ingadlile ingenalutho. Angeke nidayise umzimba leyo ngane. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela ngomoya wesonto. Odadewethu laba yiy'ngane zethu. Nani nina eniyinunusela ngemali. Uma ufuna ukuxhasa ingane, isize phela ngokuyinikeza, hhayi ukuthi uzofuna ukuyikhumula ipenti. Qala ubuka ingane yakho kuqala. Ubusubuka le ngane lena othi ufuna ukuyolala nayo. Ukuthi leyo ngane i-future yayo uyibekaphi ngoba nawe ungafuni ingane yakho kulalwe nayo. Ngiyanicela ngane zaNxamalala, ngiyanicela ngane zika-Oliver Tambo, ngiyanicela ngane zikaSenza Ngakhona noDingane, mhlaba wonke wase-South Africa, ake niphenduke, phalazani lento eniyidlile, ake nihambe niyosusa i-COVID. Ukhuvethe lona lufaka emzimbeni wenu yilona olwenza manje nibe dom, beningakwazi niba dom. Beningakwazi nina ukuthi ninabukelisa into erongi. Ngiyazisa ngesikhathi saMsholozi ngendlela naniteleka ngayo, naniteleka nize nikhiphe nize nikhiphe iy'dalwa zakini ezigodini zosizi niyikhiphe niteleke nazo. Hawu kodwa ndoda emakhanda khanda nginxamalala. Waphuma embuthweni izwe lonakala. Ngiyafisa abakwadakudunuse labalele khona. Ayiphenduki ikhala ibheke uRamaphosa. Nawona wonke amaqhathavu yamakhehla lasevuke asevuke ekufeni sebona ngathi wona sezokwazi ukukhampenela izwe. We are not going to do that. We are not going to leave you alone. Mr Gedleyihlekisa Nxamalala, ngeke sikushiye wedwa. Lapho ofa khona sofa nawe. Ngisho noma bengazabani, bengazama kanjani, obheka icele babesenza zonke imigilingwane nezinto zokuthi bakuvalele Nxamalala ungenalo icala. Now is the time they have to sweat. Is the time they have to sweat. Each and everyone okuthintile Gedleyihlekisa Nhlanganelwa Zuma Jacob, ngiyafisa ukuthi idaba zakini ayiphenduke phela ziphathe inkemba zibhekane nabo qo mathupha. Azikwathi wafaka wena i-education free, bona bafike bayifaka futhi yaba yilento abayifake yona befunzwa ngama-Stellenbosch. Hawu Nxamalala, lapho khona nwele olude baba, ngikuhlonipha ngendlela eyisimanga ngoba labantu laba balibulela izwe lobaba senza ngakhona lodingane angazi indlela onjani buthongo izwe lentonakala. Siyayicela impi yaseSandlwana qale phansi, shaye noma kuphi la ephalamende. Danko.